I-Kaizer Chiefs isiqinisekise ukusayiniswa kukaNozinto uRinaldo Lina, kanti kubikwa ukuthi inqobe izimbangi zayo Orlando Pirates namaZulu kulo mjaho. uLina ube ngumdlali okhululekile ngemva kokuba iSekhukhune United ihlulekile ukusebenzisa ilungelo layo lokwengeza isikhathi senkontileka yakhe ngaphambi komnqamla juqu, okuyilokho okuvumelelo Nozinto neminyaka engu-28 ukuba ashiye iqembu mahhala. Kubikwa ukuthi i-Kaizer Chiefs isibeke isiphakamiso esisemthethweni kulo Nozinto eBafana Bafana sekusele kuphela imininingwane yokugcina kubalwa nemibandela yomdlali kanye nokuhlolwa kwezempilo ngaphambi kokuba lolu hlelo lokushintshana ngabadlali luphothulwe ngokusemthethweni. Lokhu kuthuthuka kwakamuva kukhombisa ushintsho olukhulu emjahweni walomdlali obeqashwe ngelokhozi yiPirates namaZulu kulandela ukuphuma kwakhe kwiSekhukhune. Imibiko ikhombisa ukuthi iPirates isihoxile kulombango, ishiya iKaizer Chiefs esikhundleni esihle kakhulu sokuthola lo Nozinto odingeka kakhulu. Uma lolu hlelo lungaphothulwa, uLina uzoza nokuqinisekiswa eminyangweni wonozinto kumakhosi ngaphambi kokuqala kwesizini entsha. Uzojoyina ukapteni uBrandon Peterson, uBruce Mvuma kanye noFiyantre Ntwari ngesikhathi umqeqeshi omusha uFernando da Cruz efuna ukukhulisa umbango wejezi lokuqala. uLina ukhombisa ukushaya into ecokeme ngesikhathi efika kwiSekhukhune lapho umqeqeshi Eric Tinkler ambuyisele khona ukuba abe ngokhethwa kokuqala ngesizini edlule. Imidlalo yakhe imenze wathola ithuba lokubizwa eqembini lesizwe, okumenza abe ngomunye wabavimba abavelele ekutholakaleni kuleli windi lokushintshana ngabadlali. Ngaphandle kwezinkinga ezingase zivele ngomzuzu wokugcina, lo wayengumdlali weSekhukhune ulindeleke ukuthi aphothule ukushintshela kwakhe eNatarena ezinsukwini ezizayo.